Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Samngelisiwe. Kusayimina. Ngiyabuya nohlelo lami oluthi sekukaningi uJehova engisindisa ezingozini. Yebo kunjalo. Ngizoqala nje ngifunda incwadi yamaHubo 18 verse 6. La lithi khona, ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova. Ngakhala kuNkulunkulu wami, walizwa izwi lami esethempelini lakhe. Ukukhala kwami phambi kwakhe kwangena ezindlebeni zakhe. Nami ngizosho njalo. Kuthe izimo ngizibona ukuthi hayi ziyashuba. Futhi zishuba ngempela, hayi indaba yokudlala ngase ngikhala kuJehova. Ngizibuza ukuthi Nkosi kuzophumeka kanjani. Wathi uJehova ngizoba nawe. Wasondela kakhulu uJehova. Ngambona, wasiveza wathi nayi imbono ngizokuvezela. Ngizokukhanyisela konke ngingaka-understandi. Wangi-understandisa usho ukuthi hayi khululeka, yimi isibindi ndodakazi yami. Nangempela ngama. Kuphoqa futhi nomndeni wami uyangidinga. Yimina engisele manje ekhaya as a breadwinner. Abantwana bakasebenzi. Kodwa-ke uNkulunkulu wangenelela ngoba yena akahlolwa lutho. Uyena owawudala umhlaba futhi uyawazi, u-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Ngiyakhumbula lapha mhla ka-17 January 2024 ngibona umbono. Ngingena kwelinye ibhilidi. Mangingena kuleli bhilidi ivuliwe iminyango. Kunezitulo nje ezo-round phakathi. Hayi ngithi ngiyezwa ngishawa into ekhanda. Kwangathi induku noma insimbi. Thema ishaya insimbi wavele kwaduma umhlaba wonke. Ngathi ngibona kwafika ama-spaceship. Iy'ngane zagcwala indawo yonke zehla kulama spaceship. Zaphithiza, zaphazamisa iy'ngane. Hayi ngimtshela uma ngithi anginayo into engiyibonayo. Kodwa-ke ngangine-appointment ayingomhla ka-29 January ngizoya e-Commercial Building eThekwini. Ngathi mayikhululeka ngizohamba kodwa uNkulunkulu ngoba ngibonile ungiqinisile ukhakhayi, mina ngakuthatha ukuthi ungiqinise ukhakhayi ngizobuya. Nangempela ngavuka ngahamba. I-appointment yayingo-9 sobona no-public protector khona. Sahlala kahle naye, sangena nje ngafika futhi right on time. Ngafika sakhuluma within 30 minutes. Laphe ama-lights gesi wahamba. Ngambona esukuma ethi lacu wabuya wahlala phansi. Wasethi hayi sobuye sikhulume. Nkosi yami. Hawu wasiqedile nje ukukhuluma mina ngathi hayi sobuye sikhulume, wayengilethele omunye wathi naye futhi wathi engenela wayegijima ngelikhulu ijubane wathi hayi hamba. Ngathi ngithi hamba. Hawu sokhuluma ngocingo. Ngithi ngithathe inombolo yakho ngangiphuma njalo. Ngifica abantu nabo lapha phansi baxakekile ama-lift awasasebenzi. Sizokwehla kanjani? Ngisestairs ka-22. I-building igcina ku-23, mina ngiku-22. Ngizokwehla kanjani ngiyoshaya phansi? Ngimbuze lo sisi wesisi, ngizofika kanjani phansi? Kanti khona abanye nabo abafuna usizo abalayela athi hayi nyukani niye phezulu niyogibela khona nizoyithola i-lift ngeke isamandawo kodwa. Hayi nami ngilandele ngemuva ngiyogibela phezulu. Kodwa yayihamba ivuleka-ke. Kukhona ohamba ekhuluma ngoba ethi vula endaweni ethile, weqa endaweni ethile. Khona lapha sathi sesigcwele eliftini abantu uyavula vele egulukudela abantu ephakathi. Ubhizi lo lapha phakathi uthi hayi uyimbozile uyayiphephetha. Uthi kufanele kushaye 10 bengasekho umuntu la kule bhilidi. Hayi bavula hambe khona abantu ahambe belunguza phakathi kwibhilidi. Lapho sesimpitshene mina ngibhanqene phakathi kwabantu ngelo nhlahla ngimfishanyana vele. Sekukhona nezingane sigcwele simpileni ngangingayitsheli nokuthi le lift izofika la kufanele kufike khona phansi. Ngangithi izovele nje istuck endleleni. Hayi-ke sehle phansi-ke nginamathele kubantu ngemuva-ke ngabuya kanjalo. Kwathi mase ngisetesini ngathi nawo umbono ofikile ngomsa kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu bafethu uma ungamazanga hayi angazi ukuthi uyothembela kubani. Lithi lami iBhayibheli bapho siyothemba labo likuJehova. Yena ungenzelile imanga uNkulunkulu. Ngiyaqhubeka nje ngelinye ilanga ngiyabona ngoba uNkulunkulu belokhu enginakekele engigadile. Ngibona umama ngathi uyangishiya manje ngumthetho khona ubegula fanele ngabe uyahamba manje emhlabeni.
kumbono wami ngimncenge, mama ungangishiyi, mama ungangishiyi. Abuye futhi umama aphinde ngithi hey uNkulunkulu uyabonga. Bengizosala nobani, ubani obezothi noma nginey'nkinga ngibonisane naye, ngidinge usizo kuyena angisize, noma ngikhala angiduduze, wangibekela uNkulunkulu umama. Angazi ngizothini. uNkulunkulu belokhu ehamba nami-ke ngiduduze ngikhombisa namaculo siwacule, kwesikhathi ngivuke ngicula iculo, ngiyakhumbula nje ngicula iculo elithi kakho umhlobo njengoJesu, uphi onjengaye na. Ngathi uma ngilicula ngivuke ngilidawunlode ngisho kuthiwa akunalo, ngilicule kungathi kucula amaZulu, ngiphaphame ngilicule. Ngizwe ukuthi dwe emoyeni wami ukuthi uNkulunkulu uyangitshela ukuthi namathela kuJesu Kristu ungabusasuka. Kanti uNkulunkulu uyayibona impi ingakanani ngaphezu kwami vele. Kuthi ngelinye ilanga ngizwe ucingo khona ongiphuthumisayo ukuthi unenkinga, ngiphuthume unenkinga. Hayi sihambe-ke sekhona, hayi-ke kanti unkunzana lona ungiphathela umphako uyongidlisa. Umphoyizeni nangempela-ke hayi ngidle. Kwathi la ngiqeda khona ukudla ngezwa ukuthi hayi ngehle sofeni ngahlala phansi. Ngathi uma ngihlala phansi ngezwa ukuthi ayikhonto ekhona engahambi kahle. Naye wehla wazohlala nami phansi ngoba uyangibukisisa ukuthi hayi kusho ukuthi isingenile le mpahla. KwakuLwesihlanu ngikhumbula kahle. Hayi sabuya teze ekhaya. Uma ngifika ekhaya Mgqibelo ayingizwa ukuthi no bese ngivele ngimcela nje uma ngithi hayi ma ayangizizwa kahle. Ayaphela amandla. Phela amandla nje. Angisakwazi kwenza lutho-ke manje lishona ilanga. Hayibo, kwenzakalani? Kuthi ngesonto, ngithi hayi ngelishone. Sholi ngelize lishone ilanga. Bese ngikhumbula ukuthi yazi uJehova kukhona izinto akangikhombisa zona ukuthi lokhu kuyasiza. Ngigijime ngishona emva kwendlu ngikukhe lokho engihlale ngikubone kungisiza, engitshelwa ngakho ukuthi ma ngabe unento oyidlile ophuza khona. Hayi nangempela ngishone khona. Angisakwazi ukuthenga nemithi phela, angikwazi nasekuya ngisho edrobheni, angikwazi nakuya kadokotela. Kudinga ukuthi ngizabalaze la endlini ngoba ngisabela impilo yami ukuphuma ngaphandle angisakwazi. Ngiphume ngitotobe ngishone khona, ngibuye ngiblende ngiphuze. Kwaba ngathi kubekwe khona. Kwehla. Ngasho ngathi awungidlile uphoyizeni mani. Bengibizelwe wona vele. Ngomsa kaNkulunkulu. Siyakuphephelaphi bafethu? Alikho elinye ithemba, alikho kuJehova. Hayi kukaningi khona. Bese ngiphinda ngilanga ngibona umbono ngoba uNkulunkulu bese lokho esondele eduze kwami engangilahlile, nokuba ngimi isibindi, nokuba ngiyakwazi ukuhleka, nokuba ngiyakwazi ukuphila. Ngiyabukela nje abantwana bami ukuthi bazophinde basale bodwa, udadewethu usanda kuhamba. Konakele kuphihlikile nje izinto. Bese uNkulunkulu ephinde ngivusela futhi umhlabeleli la ethi khona Phaphamani bazalwane bakaKristu, kungathi ngimcula ngise-computer room esikoleni sengiyahamba. Kuthi sengingaphandle bese ngiyabuya ngizoliqala leli culo. Kwavele kwaba nenhlokoma kwangathi ucula umhlaba wonke futhi kube yabona uma kuthiwa uculelwa amaZulu kuba ne-harmony ongayazi. Hayi acule, ngibuye ngicule kube mnandi, nabothisha bangijoyine basesikoleni kube mnandi. Bese ngisho ukuthi uNkulunkulu angithembele kuyena. kuJesu Kristu sizonqoba ngqo. Uyazi uma ukade uculele amaZulu ukuthi kuba naleyo nto ngathi ispirit sakho siba uplifted, uzizwe ukuthi ngathola amandla. Hayi ngiyaqhubeka nje, uNkulunkulu lekho engihole ngilandelisa ukuthi ingozi sizoqhamuka ngapha ngoba vele ayikhombi nje, akayifihli futhi. Kungathi ngiqhamuka nje ngale ngakwamahaye, ngizodlula esikoleni ebengifundisa kusona eqaleni, ngihamba ngiphethe ingane yomfana. Makusenjalo nakho uyaphansi umhlabathi ungamagebhugebhu, kugcwele amanzi phansi, angisaviki inhlamvu zeyigebengu. Kanti ukuthi khona sebethengiwe ngakhona futhi ukuthi hayi abazokushaya. Ngakhumbula nje umalume ethi wambamba lowo mfana esesendlini ngasekhaya kwakhe, kodwa akasekho emhlabeni. uNkulunkulu ekhona emuhle. uJehova uhambile nami, angazi ngizothini, kodwa ngiyafisa nje uNkulunkulu ukuthi abantu banamathele kuye. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga
udadewethu ungazuthi uyafika kumina ngoba uNkulunkulu ukhona, kodwa uyabasebenzisa abantu bakhe ngoba wayethe vele wasekuqaleni asakho umuntu ngomfanekiso wethu. Kodwa masazi ukuthi umuntu wakini uhambile usuke ezoba yi-angel kaNkulunkulu ma ebenze izinto ezinhle emhlabeni. Kodwa ngiyakhumbulelanga kufika udadewethu ethi kimi, "Eyi bayangibuza. Bathi manje inkinga yesikhumba yona-ke, hawu, kanti zonke izinto zomuntu zinakiwe ngale kuney'phathimandla naye akaziphumeli. Uyathunywa njengoba naye uJesu Kristu wathi kukhona iy'phathimandla ey'sezulwini okuyizona ezikwazi ukuthi hamba-ke manje uyolungisa lana, especially labantu abahambe bekhonza uNkulunkulu. Wangikhombisa ukuthi naba-ke abantu abenza abaphinde balekelele futhi ekusizeni. Bathi bayangibuza bathi manje inkinga yesikhumba-ke, yazi angiphindanga ngahlukumezeka ngenkinga yesikhumba. Bayangazi-ke abaningi njengoba nginamabala nasemzimbeni, bengiba nenkinga kakhulu yesikhumba, kwaba ngazuthi kuyaphela. Angiphindanga ngahlupheka ngakho. Ongase ngi-understand ukuthi hhayi ngoba umuntu kuwuyena, ngoba naye ethunywa amazulu ukuthi hamba uye endaweni ethile, uNkulunkulu esebenzisa umfanekiso wakhe. Nga-understand kube ngenza ngi-understand nje kakhulu ngaye ngokusebenza kwakhe. Kuthe ngelinye ilanga embonweni wami ngibona engathi ngihamba nekhanda liseplastiki, ngihamba nomunye umeme kodwa mina ngigibele emotweni ngingemuva. Ngilibamba leli khanda ngiyalinesa nje kahle leli khanda kahle. Ngibheke ekholeji eMfolozi la eShowe. Uthe ngelinye ilanga nje sengihlezi because lo mbiko ufike ngomhla ka-24 March 2024. Ngibona umfana uyangena uzongincenga, bamthumile ngazi ukuthi uyena othunywe ukuthi ucela ngimlekelele kwi-project azoyenza ekholeji, sifundise abantu ukwenza something. Nento engingakaze ngazi mina nguthisha wase-primary ngifundisela iy'ngane ey'ncane. Kuthi mina okokuqala nje for me kuzobe kuyicala elikhulu kabi ukuthi ngingatholakala ngisebenza kodwa ngibe ngibalekile emsebenzini. Okwesibili, ngiphume ngibaleka vele. Ngingayifaka kanjani futhi enkingeni kanti bengibalekela ini? Ngoba akukona ukuthi ngihambe nje ngizisukele. Angazi abantu bangaku-understand mhlawumbe mentality yomuntu bangayi-understand ukuthi i-distance engiyihambile empilweni ayingenzi ukuthi ngibhayize. Ngisuka kokukhulu ngize kokukhulu futhi kakhulu. Ngiqhamuka from nowhere. La engikhona nginyuka imimango nemimango. Kose kudinga ngibe vigilant, and for my safety kudinga ngibe vigilant noNkulunkulu futhi ngimlalele kukho konke. But I don't understand ukuthi-ke babengakwenza kanjani ukuthi bathume umfana bebe understand ukuthi, kodwa ngiya-understand sometimes they don't understand ukuthi uNkulunkulu bebengazi ukusebenza kaNkulunkulu kukodwa. Ngiyabaxolela kodwa-ke namhlanje ngiyafuna ukuthi ngicacise ukuthi indlela yomuntu mayihamba noNkulunkulu, uNkulunkulu uyamhola kulo lonke emholela kulo lonke iqiniso. Ngiphinde futhi ngiyabona-ke nami umhla ka-14 March 2024 sengitshelwa-ke manje ngibona umbono ungathi abazalwane bazongishumayeza. Ngihambe ngiyabona sengisehlathini nabo sebengibhidizela ehlathini, ngigxume ngibaleke ngibashiye kulelo hlathi ngiphumele ngaphandle. Kanti nje ngalolo suku futhi bazofika abazalwane, kufika abantu ozobathemba bazoncenga. Ngiyacabanga ukuthi khona ababenga-understand ukuthi kwenzakalani. Bathunywa mhlawumbe umuntu athi hawu abantu nomncenga ninabuye, kanti phakathi khona usuke azi ukuthi thina sifuna abuye sizokwenza ukuthi, as if wena uwile awusafuni ukukhonza uNkulunkulu, awuseze ebandleni, awusakhonza uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wayesengikhombisile ukuthi laba bazofika bazobe bezokufaka ehlathini. Ngiyakhumbula nje laphayana encwadini yakhe isambulo 12 la ethi uDrago wamthukuthelelo wesifazane wayokulwa nenzalo yakhe, labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu nalabo bafakazi bukaJesu. uDrago-ke uyakwazi ukusebenzisa abantu, azasebenzisa abantu abasemabandleni abakholwayo. Mhlawumbe uthola ukuthi uyedwa abaningi abazi lutho, lo yedwa akwazi ukudonsa abantu ukuthi ngiphekezeleni mina ngoba enenhloso yakhe. Ngizokukhuluma ngoba ngifuna abantu ba-understand ukuthi uNkulunkulu ayikho into efihleni. Ngisho ungafika ngegama lakhe uyakwazi ukubona hayibo inyoka le ngenile eze kwakho, ingelosi kaSathane. Kwaba kanjalo-ke, ngithe kusenjalo nakhe ngiyabona futhi abazalwane bazongilanda.
bangincenga ukuthi ngiye enkonzweni. Kanti sengibonile futhi omunye umbono wesibili. Udadewethu uyangikhombisa ngazuthi manje nginaye embonweni. Uyangikhombisa ukuthi uma waya lapha kuzokwenzeka ini. Kungathi siyageza sobabili siyenkonzweni. Sithi sisephakathi kungena ucingo. Khona ofonelo ngaphakathi uyabuza. Ngiyabona nayo imoto yethu sihlehla iyophoseka lapha e-FNB. Lo musi kwakusenomsele kunale building yaka Old Mutual. Ngiyayibona iyophoseka khona. Okay. uNkulunkulu usebonile futhi ukuthi kukhona ongaphendula ucingo engazi. Angingasho ukuthi mhlawumbe ngabe azi ngoba usathana nendlela eningi. Ukhona yini usibanelani lapho avume nathi ayukhona. Ungani umzalwane uzokhuluma iqiniso zokuhambelana amanga kanti usengidayisile. Seziyafika ke manje bengilandela kabantu endaweni ukuthi hawu uyile yini enkonzweni namhlanje kanti abazi ukuthi kusekhulumile ukuthi ungasayi. Sengingena ucingo, hawu uyile namhlanje enkonzweni hayi angiyanga. Na following week ungitshele mawusiya enkonzweni angikhonzi naye nje lo muntu ngizomtshelela. Abanye basho khona ukuthi ayewodlula ngapha kunento engizoyiphathisa enkonzweni. Hawu kanti basake ungifuna impela. Ingane wena sikhonzi na uzongiphathisela bani? Amanye kuthiwa dlula uthathe na ngubani ngingakaze ngimbone ngisho enkonzweni. Uhambe nawe uye enkonzweni ufuna ukuya enkonzweni namhlanje. Angikaze ngimbona angimazi. Kodwa ngalesikhathi kufanele ngidlule ngiyomthatha angimazi ngiyophuma emahlathini. uNkulunkulu wami muhle kodwa kuzo zonke izehlakalo zami ngoba ubengiholela kulo lonke iqiniso. Bese ngithanda ukufunda le ncwadi ethi Amahubo 27. Lindela uJehova uqine. Inhliziyo yakho ime isibindi, yebo lindela uJehova. Uyazi kuthe noma zenzakala izimo ngase ngivele ngithi wena Nkosi uyangazi. Uyalazi uthando enginalo ngawe. Ukuthi angiyile enkonzweni akusho ukuthi angimkhonzi uNkulunkulu. Abaningi bangijaja ngalokho ukuthi akasayi enkonzweni usewile. Omunye wazi wangibuza wathi hawu pho uNkulunkulu yini indaba ngitshele yonke into akubonise yonke into ngani wena usayi enkonzweni. Abantu bazothi uma uye enkonzweni wena ukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu kanjalo. Baningi abantu abamkhohlisile uNkulunkulu bevuka begqoka beye enkonzweni bethi bawukhonza uNkulunkulu kanti bayoganga. uNkulunkulu uthi ababili nabathathu behlangene ngami ngegama lami nami ngiphakathi. Nami kwadinga ukuthi ngihlale phansi nomndeni wami sikhonze noma sikhonze uNkulunkulu ngesonto. We make sure ukuthi ngiyakhonza ngoba akekho ozongithatha ngibeke uNkulunkulu. Kudinga mina noNkulunkulu wami ukukhola kwami. Kwayinto enjalo ke. Kuthi ngelinye ilanga ngiyakhumbula nje ngibona iTV yami ke uNkulunkulu uthema esondela kumina bese sondelela ukuthi ngisho nokugula okusemzimbeni kumina akunakekele. Ngelilanga ngiyabona nje ngibona iTV yami ayidlali. Bese ngivele ngiphathwa isisu umbono lona. Ngiphathwa isisu kukholo ukuphathwa isisu embonweni ngigijime ngiye ekhishini ngithathe ino ngiphuza. Ngisembonweni njalo angikavuki. Uthi la sengiyiphuze bese ngiba right. Kwathi mangivuka ngempela isisu sasengiphethe ngavuka ngacinga ino ekhishini. Kwathi ngempela mangiyiphuza kwathi idwe ngathi hawu uyazi uNkulunkulu uyisimanga. Ube lo ngitshela athi hamba uphuze ino. La iTV yakhe ingezudlala uzofa. Ubulawa ukugula. Kodwa mase ngiyiphuzile ino ongakudlala imbono ewu4 yonke ngoba imbono iyangifikela. Ifika ngisho ku7 8 bese kathi ifike ngisho sengibhekile ngisavala amehlo nje. uNkulunkulu mase eyilethile kunembono egijimayo. Ngasinda kanjalo futhi kulobo busuku. Kuthi ngelilanga futhi aphinda ngikhombisa uNkulunkulu ukuthi hayibo kunomuntu ozofika azofuna ifoni yakho ke manje. Bazocinga ifoni yakho la engakhona. Hayi. Kanti uzothumela izingane zakhe nje ukuthi zizocinga le phone. Ngiyayibuka nje mina ngi-observant kodwa ngiyayithulela. Kodwa azangathi ngafunda lapho ukuthi ifoni yami kudinga ngiyithathe ngiyifihle. Ngoba abantu bagangile bafuna ukwazi nezinto ozikhulumayo. Since ngingasenamuntu bese ngikhuluma naye ngoba phela nezincingo zama no WhatsApp bama sengikhuluma nje lokho nomndeni wami kuphela ngaphakathi. Ngoba abantu uNkulunkulu wenza sure ukuthi they must be away from you so that uzothembela kuyena.
nami ngathembela uNkulunkulu. Kuthi ngelinye ilanga ummeli wami engangimcela ukuthi akangisize uyangincenga, ungincengela ukuthi angihambe ngiye kwi-therapy, kanti before angincenge kufika umbono ukuthi hayibo, ngibona ngiyagula, ngilele embhedeni ngisesibhedlela, amanesi awanginakile, ngivuka nje ngisanganelwe yikhanda, ngizama indlela yokuya ekhaya. Ngithi ngisabheka ngathi ngihamba lapha ngakwazandlane ngasekhaya, ngibona omalume bayangifuna, sengiyahlanya manje. Kusho ukuthi kanti bekuzoyisa kuleyo therapy bengizobe mina ngiyohlanyiswa, ngiyofakwa nje psychic ward. Hhayi, ngicinga umalume angithola, umalume angedlule yena lo kade engincenga ukuthi angihambe ngiye kwi-therapy, ngoba angazi kusho ukuthi usuke sebe-organize-ile ukuthi hhayi sizomenza kanje so that engebe saphuma. Ngimtshele futhi naye ukuthi hayibo, ngibona kwenzeka kanje, kuyabe ngiyabona futhi nakho yasengibhuquza nakhona sengishonile ngikwi-hearse. Laba bayafika laphaya kwimoshari bazothatha ama-documents ami, lama-forms akhona ney'thupha bangithatha ngisalele khona nginjalo iy'thupha, usushonile. Bazothatha iy'thupha zakho laba ama-BI form bahambe. Ngiyababona nje bayakwenza lokho, mina ekhaya bayangifuna bangazi ukuthi ngingephi. Ngimtshele futhi ukuthi hayi ngeke, angiyi kuleyo therapy mina. uNkulunkulu muhle, lokho engikhombisa engiholela kulelo qiniso nje ukuthi nakho abafuna ukwenza kuwena lokho kuthiwa hamba endaweni ethile nje, kanti nakhona ba-organize-ile. Ngizolikhuluma iqiniso njengomtefa. Ngizothi nje Nkosi yami angazi uNkulunkulu engathi angangenelela kulesi simo South Africa esibuhlungu kangaka, la kudestroya imindeni yethu, nemisebenzi ayikho, iy'ngane azisebenzi, zishiwa zidengwane, kwazona zizobulawa futhi y'bulawela iy'mali zabazali bazo. Angazi kodwa uNkulunkulu ukhona. Lithi ubusisiwe uthemba lakho kuJehova, akekho ozoyinqoba lempi ngaphandle kukaNkulunkulu. Ngisho njalo akekho ozoyinqoba lempi ngaphandle kaNkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu bengekho, I'm sure bengeke ngize ngifike ndawo, kodwa uNkulunkulu uthe kimi namathela kumina. Ngiyakhumbula nje futhi ngelinye ilanga, uyazi ziningi zehlakalo, kungathi ngibona kuphuma umoya embhedeni ushona ngemuva kwekhaya ngale kothango, kanti ngalelo langa umoya omubi. Ngalelo langa bese ngithi mina ngishodela u-green pepper, ngitshalile engadini, ngizohamba ngiyokha u-green pepper, ngithi ngizohamba nengane le engidlala nayo. Ingane ngisathi ngithi ngiyakhona ensimini, ivele ihambe kuqala igijime ishone ensimini. Mayifika khona, hawu, kanti khona abantu abalele ensimini ngemuva. Uyabezwa bayakhuluma bathi simshaye, bayaphikisana manje abashaye lo nomunye. Ingane yabuya indiza ingasawukhanga nalowo green pepper, yathi ngizwa abantu bethi asimshaye, yabuya ithukile ingane. Hayi ngathi hayi, kusho ukuthi namhlanje futhi bekuyilanga lami kuba ngeke ngaya kuleyo nsimu. Kanti ingane sengiyiphupha nje, uNkulunkulu ngikhombisana ukuthi umoya uphumile, yayisibuya ikhanda layo selilihle, kusho ukuthi ingisindisile engozini, siluke kahle, kusho ukuthi yaba yihawu lami leyo ngane engihleyinayo. Kuthe ngelinye ilanga ngiyabona futhi khona ngemuva sesithela amanzi, nangumuntu umile yathithiza ngemuva, sivele simthela amanzi nosisi wami, imbono lowo. Ngiyabe ngiyezwa kuthiwa hayi bekhona umuntu osebanjwe lapha ngenhla kothango ethithibele khona, kanti vele embonweni wami wavele wathithibala, wangasamthela ngamanzi abandayo, wavele wagcina emile nje othangweni. Bayasho-ke manje sekusemini bathi babona ubani ethithibele ngenhla kothango. Ngathi uNkulunkulu-ke mesenjalo kuyasebenza, wavele wazombeka nje wathithibala. Ngizosho nje ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngaphandle kwakhe asilutho. Bese lithi laphaya ekugcineni njengoba ngithe lithi Amahubo 27, lindela uJehova uqine, inhliziyo yakho ime isibindi. Yebo, lindela uJehova. Ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni, ngokuba ekuvivinyweni uyakamukelisa umqhele wokuphila. Othenjiswe inkosi kwabayithandayo. Ngisho njalo nami ngithi sondela kuNkulunkulu, uzawuphepha. Unamathele ngenhliziyo yakho yonke, uNkulunkulu ukhona, akamshiyo wakhe. Asisondeleni kuNkulunkulu bahlobo bami. Asinayo enye indlela njengamanje usathana uphumile, and ukuthi isikhathi sakhe sincane usebenza mawala, uphumele uzoqeda vele ngabantu bakaNkulunkulu. Asinamatheleni. uNkulunkulu uyakuzwa ukukhala kwabantwana bakhe. Nami ungizwile, nawe uzokuzwa. Angikho ngcono kunabanye abantu,
kepha nawe uzokuzwa. Ngizothulela lobo bufakazi ngoNkulunkulu ukuthi wonke umuntu nobonayo lapha ozizwayo ukuthi yimi lowo aphenduke, bese kuba mnandi ukuphila emhlabeni. Ngisho njalo umhlobo wami, engathi inkosi ingaba nathi sonke isivula amehlo, sivula ingqondo, inhliziyo, simfune uNkulunkulu. Amen.